Ezinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show. Ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bonya no-BGK Mbuyisa. Isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje, uklike, ulike. Ezinohlonze TV. Akangibingelele mbukeli lapha ekhaya, igama Mzothula ngale khasebatho wazimeni DJ Bonya sizwehle kuna zonke insizwa eningizimu Afrika. Ngindedwa ke namhlanje iwele lamalikho uBGK umfuka Mbuyisa bathi sinqa sikaNoduli. Kodwa ke uhlelo liyaqhubeka. Ngiyabingelela emakhaya kumfuka sikobdila yakhe lamasokito abadotele bahlelo umphendlemani umama omkhulu kisigaca sibhodo ngaphansi ngaphezulu. Uthena ngurikana ngoba zonke into zilikhundile. Handimanda cije mamba cije umshololo. Untombi simbili engiyeke nqatho engiyaseklamote. Anobone namajuma amabili eshanga maphatho tabezulu. Unomakofokovo umkhotho digene ibindi ngithumile lapho. Wafa yimina. Injalo lento Sikhangenkezo TV show Ezinohlonze TV. Kulula nje ungasubscribe uthi Ezinohlonze TV kanti igama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Namhlanje sikuphethele uKhetha engwaka Mhlongo. Ingoma ithi umapendane awuyithokozele. Izinto zingimele kanjena intombi yami yabaleka yahamba nomapendane ngasala kanjena intombi yami yabaleka yahamba nomapendane ngasala kanjena hey ngithangithula kanjani izinto zingimele kabi izinto zingimele kanjena ngithangithula kanjani izinto zingimele kabi izinto zingimele kanjena kuthangithule Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya. Ingoma emnandi ehloko sithi umapendana. Yona ingoma kamfuka Mhlongo ngoba ngihleli naye njengamanje lapha kwi-TV yakho ehloko sithi Ezinohlonze TV kanti igama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Mfuka Mhlongo angivele ngikubingelele mteka baba. Ngiyavuma Shembe mfowethu ngiyavuma. Uyazi into engiyibukayo umteka baba amakhulunywa ngawe ngoba ngithi umfuka Mhlongo ubizwa ngoKhetha igama lengane. Ubiza njengengane uKhetha. Awufunanga ukuyibiza ngalamagama akhona emhlabeni noma wavele wathi awukhethelele igama owaqanjwa abazali. Ya ngathi angikhethelele igama engaliqanjwa abazali engaziwa ngalo kakhulu ngoba alinama thize obubi angikhulanga kabi ngalo. Ngathi ngukhetha Mhlongo kodwa kuthe nje kule album engiyenze manje ngathi Khetha Mhlongo imbongo lendala. Phela subala neminyaka. Sengifuna manje ukuthi njengoba abafana nje ngiba ngingabathambiseli nje sengizobatha lapha strong manje fanele babathala nje imbongo lendala noma ngiqhamuka emcimbini festival bazikwazi ukuthi kuzongena imbongo lendala ke manje isizoqhamuka nansi. Nathi ingoma ade sidlala ethi umapendane. Mteka baba awuthatha umuntu umbeke ngale ngoma ngaphambi ukuthi singene kuwena kakhulu. Le ngoma ade idlala njengamanje umbukeli eyibuka lapha ekhaya ethi umapendane. Kuyahlekisa ke lokho amapendana bavushembe ngoba kunensizwa nje yavele yangifonela athi weMhlongo ngathi mina yathi mfowethu nginenkinga lazi mfowethu ngifike lapha kwamakhelwana kwabiza umuntu kwathiwa umuntu akazosebenza uzobhenda la. Umapendana manje lana nginomakoti wami la wagcina hambe naye thatho yena manje awungakheli ingoma lapho eMhlongo ngathi nomana awushaye khona ke ndoda mina ngiyathi ngempela usho ukuthi kwabanjalo nje umapendana wathathwa umuntu owayezopenda umuntu nje osinaphungana wagcina bebonakala engathi umthengela amagwinya abanye bathi babonakala emthengela amagwinya sebehamba kwenye indawo kanti kwakumapendana weyimoto lo kahle penda imoto abapenda izinto abapenda imoto kodwa nje umuntu oyisinikini kanyana ikhala lensiza athi hayi bamfowethu
ngicela ungakheli ingoma bangifuna ukulwa angiyilwi mina vele intombi yathathwa nje intombi ayilwele intombi sizothola ezinye singabelwe yona mayihamba. Ake sibuke le ndaba yakho Mhlongo siqale ekuqaleni. Ukhetha Mhlongo eqala ungena eginqini uqale ngimuphi unyaka eze eyiboneke ukuthi manje sengaqopha ubone kumiphi iminyaka ekutheni ukuthi wena usungaqopha? No kodwa nje khona ngathi nje ukuba umculi bandla nesiphiwo sami since nje ngaba khona emhlabeni ngoba mina yonke lento ebiyenziwa nje abafowethu ibhola yini induku ukuthanda izinto ezithile bengenankinga mina bengiphatha isiginci ngikhule nje ngesiginci ngiphatha isiginci ngasifundiswa ubaba isiginci baba omncane kusho ukuthi ngithe ngo-2011 ayikwangifikela manje ukuthi no sengibona manje yayibona kanti ama-theatre liyasebenza ngempela ngaqala ngafeature isho omunye umfana ngamfeature ngaqale ngabheka again ngabona kuyenzeka nje kanti ngaphinde ngakhona la ngilida khona futhi kwakuthiwa uMathambo siwashona hayi ngalida futhi kwaba right ngayibonga kwaba right ngase ngicabanga ukuthi I know angisuke ngihlale kanti lithalente liphelele nabantu sebesho ukuthi hayi wendod cula wena right wena ngoba nokuyibonga uyakwazi ngavele ngasuka ngahlala ngo-2009 ngakhanda ingoma eyayithi mina nawe kushuthi ngayirecorda nje studio nesibhedayo kodwa la ngafe ngathola khona ukuthi yafana nedemo ngathola contact right ngasuka ngahlala kwiSiponono ngasuka kwiSiponono ngangena kwinqanawa ngasuka kwinqanawa ngathi emaphepheni njengoba sengithe nje manje ngiyayithanda lengane sengiyimbongo lendala usiyimbongo lendala futhi njengamanje njengoba sengiyibongo lendala kukhulu kakhulu ngoba ngicine sengisebenza nosisi Sikhanyo Maphumulo lo ubuye esebenza emfiliseni Shabara Rhythm kanjalo Sankomote la Kidube ayufike wangibeka ezingeni angifuna ukudlela umuntu umona futhi i-album ayibeka ezingeni eliphezulu kakhulu njengoba ngiyabona naseyimarket ehamba kahle kakhulu yonke into right nje nabantu futhi bafona nabalandeli bakhuphukile page nami ka Facebook baningi kakhulu manje ngiyabona akuya phambili impela ngiyabonga futhi kakhulu South Africa yonke. Ake singene ekutheni ingqinamba ofike wahlangabezana nazo ngoba phela lemculweni uyazi ukuthi kakhulukazi kule ndima maskandi siba khona ingqinamba enhlaleni ehlangane nazo ngifuna sibheke ingqinamba ofike nawe njengokhetha Mhlongo ibhonge lendala manje ekutheni ukuthi ufike wahlangana neziphi ingqinamba ngoba wena ufice kunabafana ongabazala bekuyona le ndima kulomculo. No ngathi nje ingqinamba engiyifice la emculweni zibe ningi because umculo njengamanje abantu abaningi babalekele ngakuwona ngicabanga ukuthi kumayelana namathuba emisebenzi ke manje ngeke sibazondele lokho kodwa nje ingqinamba ekakhulu okubhlungu ukuthi uma umculo ungasebenzi awuphinde ukuthole lutho imali ukwazi ukuyithola mhlambe kufuna ugcina wenza amashow nawo amashow futhi uxhuma nabantu abathile abanemali abazokwazi ukuthi bakusize kahle nje uma umculi ukube kuyangami ngabe ngakithi ngakubuka abani njalo ngenyanga ethile onyakeni kune festival yami njengokhetha Mhlongo endaweni yakithi yaziwa nje kakhetha Mhlongo ezokwazi ukuthi noma ngeyithola imali unyaka wonke kodwa ngine festival ezonginikeza imali bese kuba amagigi ke mangiqashelwa nje endaweni njengoba mhlawumbe nginako nje ngibona sengiqashwa nami kakhulu manje bese kuba la magigi amangisiza kodwa nje into engineshow ngizoba neshow ngani kube ukuthi festival yami ngicela omasipala nje noma umasipala wangakithi umasipala nje noma waliphi artist umasipala mayesefikile umuntu ezocela ukuthi ucela usizo lokuthi bamsixhase abe negiga ayenzayo endaweni ethi yena mhlambe nomasipala ukuze akwazi ukuphila ngoba akuphile kahle ngesikhathi esiphambili nje bekunalento yokuthi kini mawubuyile umculi ngesikhathi mina nje ngivimba baba ukuthi ngicule phambili kwakuthi ngoba kwangatholakala lutho ngempela ngcono manje base baqashwa abantu bathola imali eqaleni ubuvela ufike ekhaya kuthi umsebenzi ukuphetha ushekaso noma nesheti nebhlue wenyana elikhuphile edala yona lento ezoshintsha ngayo la uphethe ngisho isinkwa sekhaya ngoba vele wena usebenza imali uyithonda wena umculo ekhaya uthatha njengosikhotheni isibhunguka into engabuyi njalo ekhaya izona ngqinamba bezilikhuni njengamanje nakhona ayisekhona ingqinamba ngoba kusenalento yokuthi nomuntu umbono lombana ngangiphathe emculweni ngoba into efike ibe ishayisa kakhulu emculweni awukwazi emculweni noma ngabe nje ukhetha mina njengoba egcine ngibe business nje mina kodwa ngikwazi ufike ngithi ngiyimele ngithi mina ame manager futhi mina ngikwazi ukukhuluma ngegama lami ngikhulume ngami ngimakethe igama lami mina akunaso isiqo ufuna ungcono ngathi ngathola noma umuntu nje ongenamali kodwa nje ozolalela abe manager right mina ngimfuhlele ngemali akwazi ukuthi amakethe umsebenzi ovele uyadinga imali naleyo mali engazi ngocela ngithatha mayiphela ayi ngekuzwa kahle ake sibuye la
uke wathita indaba yenkundla zokuxhumana Yebo. khona indawo yokuthi noma indaba yokuthi umculo ufike ufinyelele kubantu Yebo baba. wenze njani ukuze ufinyelele kubantu ngendlela efanele ngoba lento yokufinyelela kumculo kubantu ungazenza la eThekwini Yeah. uzenze emakhaya Yeah. la uhlala khona Yeah. so ukuthi khona umuntu ose Eastern Cape awuthanda lo mculo wakho Yeah. khona umuntu waseGoli awuthanda lo mculo Yeah. wenze njani No, kusho ukuthi ngokwe technology sethukileke nje sonke abanye ngizothokozini lapha kuthiwa ama CD asafuneki nanda FM ama CD asafuneka kuya email manje silo Mzansi Vibe FM bani abantu kwala banenkinga abaculi njengamanje ingani ngongafuna ukulandela lento ongafuna ukuphathwa kwesisikhathi inkinga nokuthi ufuna ukuyimela ngoba uyabona ufuna umtholo umuntu ohlakaniphile njengamanje ngavele ngivule ngafuna administration wami mhlawumbe ngaba ke nabanye bebe khona okuthiwa uRasta umhlengi usho ukuthi umhlengi uyena ongenzela yonke into ephathelene nokuxhakaxhaka technology njengamanje ku Facebook ufike ungene ukuze umculo wami usabalale epage lami ka Facebook uthi Khetha Mhlongo imbongo lendala music Khetha Mhlongo imbongo lendala music ungene kulelo page uyasuza ngifika unethezeke sixoxe yonke into ungithole senze zonke izinto efanele zenze umuntu ofuna umculo wami noma ngabe ukephi uzowuthola bese kuzothi ko TikTok YouTube bani konke lamalokho zama Instagram uzongithola ku Khetha Mhlongo imbongo lendala kuphela kuyo wonke lapho bese kuthi kodwa ipage lami ka Facebook ithi Khetha Mhlongo imbongo lendala music umsebenzi wami usabaleleke yonke indawo ngoba nje ngisho online ke right ngisho ilink futhi nginayo umuntu mayifuna ilink ikhona ngizomnikeza ikhona ilink nginayo ngithi nansi ilink angena thenge umsebenzi ngisho eGoli ngisho eCape Town ngisho kuphi ngikhululekile futhi umsebenzi wami ngiyawuncoma muhle futhi awusanconya mina manje usunconya abantu ke manje ngoba abantu sebe vele basukuma bama ngenya bengakulindele kungithusile ke nami lokho shebe ukuthi le album le njengamanje khona iKhetha Mhlongo imbongo lendala ngiyayithanda lengane iphakame ngalolu hlobo yini ukusebenza ke nokhanya umaphumula ngifuna uqamba manga nezinye inkunzi ngiyabonga kakhulu mnteke baba inamba abakuthola kuyona ukuze bekwazi ukuthola le album benze njani inamba bazongithola kuyona ithi 076 122 8617 kaKhetha Mhlongo la imbongo lendala mina 076 122 8617 ingena kumina ngqo ukhulume nami futhi ngqo ngunika ilink futhi mina ngqo mbonge futhi ngqo sambisane futhi othandweni lakho ngithanda ngalo nami ngiluvule kakhulu lami uthando ngoba imini odinga ukuthandwa kahle kahle ukusupportwa nami ngoba mina ngikwazi usupport abantu bonke kanye kodwa ngiyoba support ngoba bese beyivezile nami kodwa nje kakhulukazi ngiyabona nje page nayi baningi kakhulu abantu bayi 400 manje kusho ukuthi ukhuzana impela sengiseduze kwakhe maye ngabonanga ukhuzana ngeke ngasho kwindawo ngathi maye ngabona uzongithiwa sengila kwalandela lapha ngaphansi kwenanda FM cause FM bani ko 8 million ngoba ukhuzani umlandeli wakhe imina nezingane zami ekhaya phela wangakithi nabafowethu kusho ukuthi njengoba kwephuka mina nje ngikuphuka mina kule kuminazwa mina shuse ngila iduze kwakhe impela ke uzongethiwa sengaphambili kwakhe ngoba ikhanda ngishaya ngempela vale ngoba hayi avike ngempela ngoba hayi ngibatshelile ke khona la ku Facebook ngengaphosta futhi ngasho ngathi hayi labafana abancane ngizobatala lapha kakhulu leminyaka ngikhululekile ngisafuna ngibakhombisa ukuthi ibongo lendala into enjani umuntu omdala nje into enjani ngoba phela ingoma ayishaya ukuthi ingane bona abantu abayacula ngifuna uqamba manga bacula kamnandi bane support futhi babathanda abantu kodwa hayi ake kube yimi manje na mfowethu sekuyimina ke ithuba lami ke manje lini ngoba hayi nami sekufikile nami ke ngicela isupport ke ngoba ngifuna ukubaqhuthulula labafana phela siyadlala la abodwa ngeke bazidlala nje ufika ukuthi bayizingane kodwa bazidlala sinceka nje ondanga haya ngibesabi impela hlobo futhi angiyinto efana nabo mina into emnandi ngicula into kaKhetha Mhlongo ushuni wabo oyokushuni wenkani mina wami ushuni yilo clever sishalo clever thina ushuni bazohlukanisa ushuni oclever into enjani le ushuni wenkani kodwa ngimlako clever ibo clever ke nje mina ngizagijima phambili njengamanje bazowuzwa ushuni oclever uthi ngoba bazozwa ngayi album izobatshela yini ushuni oclever ngizwa kahle kunjalo mbukeli lapha ekhaya uyena uKhetha Mhlongo bathi imbongo lendala okuyena ehleli naye namhlanje siyaphuma nje kamanje iyephi ingoma esiphuma ngayo ingoma esiphuma ngayo sithi ithi ngimanikiniki
ngimanikiniki ngimanikiniki yini umanikiniki hayi insizwe yabona ngayikhanda kubukhuni kakhulu ngaze ngayi-act ukuthi bazoyibona futhi mase ngiyi-act ukuthi ngiphume ehlathini lapha ngiyiphara ukuthi ukuhlupheka kwenza ube njani ngangelona ngempela noma futhi ngaba ngiyilona ngakulungile phela ngangihlupheki ngangicakile kodwa ngangicabanga la ngisuka khona ithi ngangiboni ngimanikiniki nje nama ngizenzanga ngenziwa usisi ithi ngimanikiniki manikiniki ingoma kaKhetha Mhlongo ingoma sele mbukile Shano kwavele kanti ithibele kushome indlavukazi boveza lamayemi njalo nginyaka jole simasenda sangazona zakazona ezikuwa zavela ngeyinto eminyaka umanzama nomade ngithe hlala lapho ngaphesheya wena ungaweni kuzala ngoba ngale kwalo kuzoza ngalele ngesikolo emanzini yashitu Sibonga kakhulu umbuke lapha ekhaya kwingoma emnandi ngendlela esimangaliso ethi ngimanikiniki ingoma kaKhetha Mhlongo. Sibonga kakhulu nawe ukuthi ube ingxenye yohlelo Sikhangenkezo TV show kanti igama le TV Ezinohlonze TV ungasubscribe njengamanje uthi Ezinohlonze TV. Kama nami ngumzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Ponya Point izohlina zonke insizwa eningizimu Afrika ahlangane ngolosithathu olizayo kobe kunjalo nangawo losithathu olizayo beka indlebe uphinde ubukele Ezinohlonze TV.